you, thank you, thank you. Ashayeni izandla abazalwane. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nako-ke sesifika-ke ku-moment of joy. The moment of joy bazalwane. Ehe, ngakho-ke bazalwane ngizocela-ke manje bamukele incwadi yabo yomshado ngegunya enginikezwe uhulumende wakithi eRepublic ukuthi ngithule phambi kwenu namuhla ekuseni uMr and Mrs Dlamini. Hallelujah. Ehe, manje-ke bazalwane sesiqedile-ke, ngibongile kakhulu ukusibekezelela. Ngizocela-ke nje ngegunya lakwaDlamini nakwaDube ukuthi omkhulu nogogo ba-both families bake babuke nomkhula lapho ngoba uzodlala manje. Hayi, uzodlala. Amen bazalwane. Angifuni adlale phambi kwalabo mkhulu nalabo gogo. Ogogo bangakhululeka bahambe, azodlala umfo kaDlamini. Hayi, wazomoyisela wathi awumfundisi. Wathi awumfundisi kathi uyamnika lethuba. Hawu, hawu Dlamini, ithuba lakho. Mukelani incwadi yenu yomabili kuqala and then emva kwaloko kuzoyithatha-ke udade wabomakoti. This is your marriage certificate. Nihlukaniswa ukufa egameni lenkosi. Amen. Have a smile, have a smile. Nako-ke bazalwane siyabonga kakhulu, uNkulunkulu emuhle. Amen. Thank you. Thatha-ke sisi, thatha. Thank you, ngiyabonga. Seqedile-ke bazalwane, manje basekamelweni labo-ke manje. Ehe, qhelani, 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 qhelani. Awuzweke, hawu, uyayibona ikhala. Qhelani, qhelani, qhelani bazalwane. Qhelani, qhelani, qhelani. Ehe. Ogogo. Yini bengaphindi makusesemthethweni? Umona loyo. Isho DJ, isho DJ. Izithwane zethu, siyabonga kakhulu baba umfundisi, mama nobaDlamini. Sekuyisikhathi sokuthi manje sikhululeke, kuzosala la laba abafana.